Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini uMagutshwa. Umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Inqawe le eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Ingwe ehamba namabhubesi. Inkunzi ekhonya ishaya ishoba zibhongele phansi edlana zomaqede zihlaba isinyelela. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kule channel enkulu kangaka impunga yesintu TV. La sifundisana khona isintu. Sichushisane ngezinye zezinto ezithinta isintu. Siphinde sikhumbuzisana inyathu ke ehamba okhokho bethu. Anginikhumbuze bafowethu nodadewethu. Lemphelandaba silobile incwadi sithini isintu yokuqala, amavahla abahlosile yesibili, uyokhuluza ukhokhobe yesithathu, indlela yesintu incwadi yesine. Zonke le ncwadi bafowethu ziyatholakala njengamanje ziyikhombo zizonke. Masokuposela zona 1150 kuhlanganise nendleko zokuthumela. Uma uzofika emphelandaba uzozilanda khona 1000 rand. Sekusemomeke bafowethu ukuthi isipesheni sethu siphele. Uma kuukuthi le ncwadi lezi uyafisa ukuba nazo phuthuma. Ufake lakho i-order ngokuthi uhambe lapha ku website yethu www.impungayesintu.co.za noma ushayele zona inombolo lezo lokuzibona zivele escreen sakho usithumelele uWhatsApp uthi ucela incwadi. So bese sibuyela kuwena ngokukhulu ukusheshsha. Uma kwenzeka ufika lapha ku website yethu ubona intengo yencwadi iphezulu, ungakhathazeki. Wena faka i-order lakho. Uma usufaka imali wena uzofaka imali yekhombo e1150. Kulula kakhulu ke lapha ku website yethu. Hamba uye lapha nje esitolo, mawufika khona ufaka i-order lakho, sinikeze imininingwane yakho yokuthumelela incwadi, thina sobe sesibuyela kuwe sikunikeze ama banking details ufaka imali bese siyakuthumelela. Zikhona ke nembiza eziwusizo, chatha ndoda, iyogathi yamadoda, imbiza yashukela neBP, ama-ulcer nezinso, uyakwazi ukuthi uzithole zonke lezo mbiza. Uma kuukuthi kukhona into ebuhlungu kuwena ngaphakathi oyizwayo, uyazithola futhi lezo mbiza lezo ukwazi ukuthi sikulekelele. Namuhla ke mbukelo wempunga yesintu, ngifisa ukuzokhuluma nabantu abanezigodlo. Kodwa le nkulumo nawe mbukelo wempunga yesintu iyakuthinta kakhulu. Ngoba uyaya esigodlweni sempunga yesintu uyofuna usizo. Ngifuna ukukhuluma nomuntu oyisangoma. Ngifuna ukukhuluma nomuntu oyinyanga. Ngifuna ukukhuluma nomuntu omthandazi. Ngifuna ukukhuluma naye wonke uhlobo lomuntu onesigodlo. Umuntu owenza umsebenzi wabantu abadala. Abantu abaningi abasebenza abantu abayizinyanga, izangoma njalo njalo. Yebo banazo izigodlo. Kodwa iphutha basuke balenze, basuke bacabanga ukuthi esigodlweni kusemsamo. Umuntu acabanga ukuthi njengoba enesigodlo unomsamo. Namhlanje ngiyimpunga yesintu ngifuna ukuzobakhumbuza bonke abantu abanezigodlo abathi mabenza izinto bazenzele esigodlweni ukuthi bangakhohlwa ukuthi isigodlo asiwona umsamo. Kodwa isigodlo siyisigodlo njengoba kushiwo kuthiwa isigodlo. Ngifisa futhi ukubakhumbuza ukuthi akuzona zonke izinto oyokwazi ukuthi uma uzenza uzenzele esigodlweni ezithinta umsamo wakini. Uma umuntu osebenza umsebenzi wabantu abadala, isigodlo sakho sisekelwe umsamo wakini. Awukwazi ukuthi uma usebenza abantu unomsebenzi wabantu abadala unesigodlo kodwa umsamo bese ungabi nawo. Kuyiphutha ukuba nendlu eyisigodlo ungabi nayo indlu yomsamo wakini. Baningi abantu abalenzayo lelo phutha. Uthola ukuthi umuntu umsebenzi wakhe kufuze angabe uyahamba uyenzeka umsebenzi wakhe kodwa wenzeke. Kufuze ngabe abantu bayangena ngempela beze kuye bazofuna usizo kodwa kwenzeke. Umsebenzi uyamfimfa. Umfimfiso ukuthi
isigodlo sakho nomsebenzi wakho asinaso isisekelo. Isisekelo sesigodlo nesisekelo somsebenzi wabantu abadala umsamo. Bamba la. Uma wena ucabanga ukuthi isigodlo sakho iwona msamo wakho, ukhumbule ukuthi kungenzeka ukuthi lo muntu owakungena okuyena osebenza ngaye, okuyena lo muntu okupha lesiphiwo leso osebenza ngaso, kungenzeka ukuthi akuyena umuntu wakini kodwa umuntu wakomalume bakho. Mhlambe kungenzeka umuntu wasekhaboma kababa wakho, kungenzeka umuntu wasekhaboma kamama wakho. Uyabona yini uma ungenwe umuntu wasekhaboma kababa wakho ukuthi wena unawo umsamo ngoba wena ungumuntu wakini, njengoba uzalwe esibongweni sakini, kunamakhehla kini, kunezalukwazi zakini ezisekela impilo yakho nazo nezikuphethe, nezikuphathela umcebo, nezikuphathela inhlanhla, nezikuphathele konke okuhle. Kodwa wena mawuzoquva esigodlweni, isigodlo sakho ungawubiki umsebenzi owenza esigodlweni emsamo wakini. Awukwazi ukubika esigodlweni ubika umsebenzi owenzayo wabantu abadala. Kodwa umsebenzi owenzayo wasesigodlweni ufanele ukuwubika kubantu abadala emsamo wakini, ngoba isigodlo asiwona umsamo. Abantu abaningi ke nayo into ebashayayo, uthola ukuthi umuntu umsamo kanawo. Awukazi umuzi umuntu enze umsebenzi phansi komsamo wakubo, kodwa ngaso sonke isikhathi makukhona into ayenzayo yabantu abadala uyenzele esigodlweni. Noma ngaze kuthiwe leyo nto oyenzele esigodlweni awuyenzeli umnikazi womsebenzi, uyenzela ithongo lakini, kodwa kuyiphutha mawuzoyenza esigodlweni. Udinga ukuthi uhambe uyoyenza ngaphansi komsamo wakini, ngoba isigodlo asiwona umsamo. Ngenkathi wena umsebenzi wabantu abadala, yabona khona enye insizwa yake yafika la, ngiyibuza ukuthi insizwa yakithi umsebenzi lo wabantu abadala usuke wawubika yini ethongweni, ngoba phela uzokhumbula ukuthi njengoba unawo lo msebenzi owenzayo, akuwona wonke amathongo asekhaya ekuyiwona kuphela umsebenzi, kodwa yithongo elithile. Uzothola ukuthi yithongo lakomalume bakho wena kodwa ukini, wabe seyifakaza ukuthi ngempela wembethwe yikhehla lakomalume bakhe. Lo msebenzi ubikile yini esibongweni sakini ngaphansi komsamo wakini, ngoba lo msebenzi wakho usekelwe umsamo wakini. Wathi cha, ayikho into ebaluleke njenganokuthi uma wenza umsebenzi wabantu abadala bese uyawubika umsebenzi wabantu abadala ubike ethongweni, hayi esigodlweni. Esigodlweni ila usebenzela khona, esigodlweni ila ugodle khona zonke imfihlo zomsebenzi wakho, ila khona amakhubalo akhathile, kukhona khona imithi yakhethile nezinto zakho ezaziwa uwena, imfihlo zakho zasesigodlweni. Ingakho kuthiwa isigodlo, ngoba ugodle zonke izinto zomsebenzi wakho. Isigodlo asiwona umsamo. Esigodlweni ungayenza into eqondene nalowo muntu ekuyena owakwembatha ngaleso siphiwo naso. Abantu abaningi bayelapha kodwa imsamo abayinakekeli. Umuntu aquva esigodlweni bese ithongo lingawusekeli umsebenzi wakhe, kanti kufuza ngabe ithongo lakini uyalibikela ngomsebenzi ukuze umsebenzi wakho lizokwazi ukuthi lunake, likulekelele kuwona, bese umsebenzi wakho uyachuma ukhule, likwazi ithongo ukuthi libize abantu. Bese wena wenze njani na? Ungenzi lutho. Usuyaqala manje uyahamba unqamla amazwe uyolanda izilwane, usufaka izilwane esigodlweni, nabantu manje abafikayo bezothola usizo sebeyathikamezeka ngesizathu sokuthi isigodlo sakho asisahlanzekile, asisahlambulukile, wena nomsebenzi wakho wonke awusahlambulukile ngesizathu sokuthi ukhohle umsamo, wacabanga ukuthi isigodlo sakho umsamo. Esikhundleni sokuba ngabe ubikela abantu abadala ngomsebenzi wakho, ubacele bawukhulise, uchume, bakwazi ukuthi bakulekelele, wena uzange ukwenze lokho, waquva esigodlweni. Emva kwaloko wabona izinto zingahambi kahle, usunqamula amazwe uyolanda izilwane, uyolanda izithwalo. Emva kwaloko bonke abantu abafika manje esigodlweni usugila imkhuba kubona. Ayikho ke bafowethu nodadewethu into ebaluleke njenganokuthi uma unesigodlo iba nomsamo phela, iba nomsamo, ngoba lapha nesigodlweni uma uyisangoma ngenkathi uqala manje ukhuleka emsamo vele uyogila umkhuba la, ngoba uzobiza zonke izibongo lezo zibizana nezagobela njalo njalo. Kodwa mewusufika emsamo wakini kukhona ukuthilo ozokwenza, usabusasibizi isibongo sikagobela, ngoba usuke emsamo wakini manje
Uma usushisa impepho awusezusibiza isibongo sikaGobela. Uzobiza isibongo sakini, uzobiza amathonga akini kuphela ngoba ususemsamo wakini. Abantu abaningi bayiphambanisa nalapho lento, uthola ukuthi into ayenze esigodlweni uphinde futhi azoyenza la emsamuke manje. Uma sezokhuluma nabantu abadala ukhuleke ngathi ukhuleke esigodlweni, kanti kunomehluko ukukhuleka esigodlweni sakho ubizwa oGobela bakho empepheni yakho yasesigodlweni nempepho yasemsamo. Uma ususemphepheni yasemsamo wakini usababiza oGobela ngoba bahlangene nalomsamo wale ekhaya. Ubiza amathongo akini kuphela. Kubalekile ke belaphi bendabuko ukuthi leyo siyilungise, singacabanga ukuthi izigodlo zethu imsamo yethu. Singacabanga ukuthi izigodlo zethu siphelele kuzona. Umsebenzi wakho wasesigodlweni usekelwe umsamo wakho. Nakekela umsamo wakho, qhubeka ukwenze lokunakekela umsamo wakho. Amacala okhokho bakho uwagcine. Izinto ezidingwa umsamo wakini zigcine. Akusho ukuthi wena yonke into uzoyenzela esigodlweni. Uma ukuthi kufanele uphe ukhokho wakhe isithebe, akusho ukuthi mphele esigodlweni. Ukhokho wakhe akabe nendlu yakhe la uzokwazi ukuthi umenzele khona into eqondene naye. Hayi angawageqa amagula ngoba ngemuke. Thina siyimpunga yesintu sikhona sila imphelandaba KwaZulu-Natal. Uma umelaphi wendabuko ungasondela sizochushisana ukuthi isigodlo sakho leso naso sodwa uqala kanjani umsamo. Umsebenzi wakho lo wabantu abadala ubika kanjani kubantu abadala, ngoba umsebenzi wakho abantu abadala usekelwe umsamo wakho. Awuzimele wodwa ngoba kungenzeka ukuthi lapha esigodlweni sakho lethongo osebenza ngalo alihlangene nale ekhaya. Yithongo kodwa la komalume kaMama wakho, yithongo la komalume kaGogo labe seliphakama lakhetha wena kulo osebenza ngawo. Uma wena uzocabanga ukuthi lo msamo wasesigodlweni, uma wena uzocabanga ukuthi isigodlo sakho siwumsamo, izinto zakho ngeke zahamba kahle ngoba ithongo lakini lobona sengathi awulinakile, unakela umsebenzi wakho wena owenzayo bese liyawuvala ubona abantu bengezi. Bese emva kwalokho uyahamba uyolanda izinto, uyolanda isilwane. Uqale manje usebenze ngesilwane kanti wena ukhohliwe ukuthi lo msebenzi wakho usekelwe yithongo. Angingageqika amagula. Asiqhubeke njalo subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Ina sengaze ngife